Hi there, Sanbonani Molweni. Welcome to Faith's channel. If you're new here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Isigaxa sendaba. Hayibo guys, unani uVicky. Niyibona into eyenza uVicky? Ningasho ukuthi aniyibonanga. Ngithi namhlanje beku-episode yokugcina izingane zesithembu. Umpumelelo kubona bonke ake akhuluma nabo. Osefike wakhuluma naye, wamthethisa, wamkhomba, wambuza imibuzo, waphendula, wamlalela uVicky kuphela. Niyibonile lento? uVicky sesimbona ama-episode awu-3. Besingazi uthanda ukhona umpumelelo akwazi ukumlalela ngoba ngisho ekhuluma nabazali akanayo impendulo. Uvele nje ebophane afreeze ungazi ukuthi kwenzakaleni. Mayikhuluma nalabo athandana nabo bembuza ukuthi-ke athini-ke future plans, akanayo impendulo nje. uVicky uyakhuluma azamkhombe amlalele. Unani uVicky? Hayi yabo le episode ilokho nje ngikubonile singakabali-ke igaxa sabo nokuxabana. Bengibuka ukuthi hayibo umpumelelo ukhona ukwazi ukumhlalisa phansi alalele futhi angasho ukuthi mana yima, angamngeni emlonyeni, akhulume nje azi ukuthi uthini, amphendule futhi kubonakala ukuthi bayakhuluma. Yabo ukuthi abantu abawuthi bayakhuluma, bayazwana, bayaphendulana. Ile nto engiyibone ngoVicky noMpumelelo. Hayi guys, laba bathandana nabo baqala bakhuluma naye, uvele akhipha amehlo nje angabi nandaba. Mayebuza izinto ey'balulekile uthi mana, abangena emlonyeni abe rude. uVicky ukhuluma naye azamkhombe ngomunye, amkhombe ngezandla, amlalele. Hayi ngathi ngababazi. Ngisumayena wayeze suke phela ungahwaqi uma ukhuluma nami angisiyena uVuyo noTirelo. Akayenzi-ke leyo nto kuVicky. Uyibuke le episode, uyibuke usukubona lokho engisho ukuthi mbuka ukuthi akashintshi ngasebusweni mayikhuluma noVicky. Ukhuluma nje uyachaza futhi umchazela kahle ukuthi kwenzakalani. Hayibo. Le nhlonipho yini engakwazi ukwenika uVuyo noTirelo? Hayibo Mpumelelo. Khona-ke sebelwa-ke uvele nje wayigoqanela wayihlalela phansi wangathi akwenzeki lutho. Le ngane angazi ukuthi kwenzakalani ngayo kodwa ngathi khona into engekho right. Simtholile ukuthi uyakwazi ukuhlonipha. Ukuthi-ke ingoba kunjani asazi kodwa uVicky uyamhlonipha. Akahwaqabali ngisho ekusweni, umbheka futhi ebuhlweni ekhuluma ubona ukuthi balalelene. Hayi-ke bandla. Sizeza neyigaxa we guys, ningixolela ngiphathekile kahle. Yile bengithi nje mina le disrespect esibabazayo ukuthi why abantu bakho ungabahloniphi kodwa uVicky uyamhlonipha. Hayi ke Mpumelelo bandla, iy'ndaba zakhe zingaqondakali.